ngidelelwa ethi sisuka kude. Guys, kulaba bakhona athi ngilinde kuqwala. Angikona ukufunda kahle la. Owaye ngideleli. Yabona ukuthi ngimnyama kanjani uma ngafaka ngifilter. Niphathi soyifilter. Ikhohlela. Owaye ngidelelwa ethi sisuka. If yes, yeah, ngiyawenza. If yes, it's how much depends ukuthi ufuna how many views. I'm saying guys, ngiyanicela bantu bamdimo. Kudependa kuma views. Dependa ungitext ku inbox or wena how much is your budget? I like to ask that question, yes. Guys, hayi userious muhle kanjani? Hayi nina. Hayi edi. Ngisacela kule video eqeda kuyi-upload manje ningene kuyi-comment ngiyanicela ngiyanincenga lo muntu osilandelayo lapha ula eduze ungena kuyi-comment uklike ulike i-comment ku-original post uyangena ulike ngiyanicela ngosami video engiceda kuyiposta manje like few minutes ago, less than 10 minutes, and ama-result kuthiwa azophuma ngo-12:30 and lo muntu osilandela eduze. Thank you Nolwazi for the roses. Ngathi ungaphuma kweNolwazi uyengala kwivideo yami yokugcina ufike ungene ulike bese uyabuya uzosho ukuthi sengenzile njengoba seshile nje uma kamcompololo. Baqololo kule it's this video, original video yakhona ile location ile ngisakhona. Ngiyabonga nokwazi ngisacela niphume noko mama mcompololo phuma angindingi la. Come in. Hayi maybe I think bengigrato. All right. Angifune host yes but bengifonile. Waye ngidelelwa ethi sisuka kude. Morning Mr. Paul. No, I was at Lerato's office. Yeah, it's up. Yes, it's opened. Yeah, 1483. Let me check. Let me open the PO. I see the PO number. $9428. Yo, I see it's duplicate. I see. Let me check that one.
senenzile bangani bami yo nenze lento. Why is it itching here? Wayengidelelwa ethi suka kude. Hi everyone, ucitha kujoyina manje ngiyacela bathu bamndimi ngiyacela sithando zami zaNkulunkulu ngizacela uphume kulo live ungene kwi last post engiyenzile. Uye kwi last post engiyenzile ungene ulike comment if le ubani libayi ngimthembile bawothembakele la uzongena uzohambe ucheck ukuthi isina how many likes because it was 4089 last time I check. Ban 89 yeah 4089 if ingalala ik 4000 4.2 hayi ngisho ukuthi ilalo ngo past 2 yaphela lena ngo past 12 or 2 I'm not sure ningene ngizame niyo like if uni like ile sofonela umngani wami manje uThamzosi cela nenze iqiniso. Ningamnaki mayethi suka kude. Ipost iyo le ngosami ngisacela ubuye masiwenzile ubuye uzothi now it's 412 yes guys at least mingathi 404.2 because lo muntu osilandelayo it's 3.9 at least masingamdlula ngo300 ngiyanicela guys everyone aphume aye lapha ya iPhone giveaway for real yeah uhlezi give away this page. I just forgot their name but every month I think every month or after 2 months they do iPhone giveaway so umngani wami ujoinile lapha and uthe ngiyacela mthu wamdimo ongipromote and bayamfica manje for now she's leading ngena kwi latest video yami yokugcina 413 guys silale seku 4.2 ngiyanicela wonke umuntu aphume ayo like le comment engireply lapha safika ku 4.2 sifonela uThamara nizongitshela nembuzo ukuthi yini enifuna ngimbuze ngina inamba yakhe ngizomfonela la ngithi awusawuyile mkhosi usaqabaniswa abantu into yethu nje yangena wabantu yaphela kanjalo. Done mama, thank you Malungsta. Guys yo abantu abaphumi lana ngiyacela niphume ipost yakhona inalabo abantu laba bo2 lo owakwaZulu mfowethu manzi inyama ishisha mbendizeni lo angaze ngamuthi isibongo sakhe ngiyacela niphume phumani out Guys ngiyacela nje omunye wangicheckela ukuthi seseka how many likes ngiyacela because mina ngikona uphuma la ku live ngiyobheka someone ongihamba ungicheckela ukuthi how far are we if singathi 4.2 uyakhona ngiyabonga my love nolwazi ongicheckela or ubani ongamind angicheckela okay how many likes do you have now ningamnaki mayethi suka kude wayidlalela and 36 guys aspush ukugcina asipushe nokugcina licwala ibhakede and 36 Sophia got a 200 bangani mama
I can't see the post. He posted that we posta manje. I think manje in like 20 minutes. Same uniform, same classes, same hairstyle, same me. Why lalela? Why it is so good? I'm just thinking of something. Why did you move my coach? That is why I'm about to serious. I'm not moving. I'm serious. 39 guys, we are pushing. I'm nothing without you. What should we comment? Don't comment. You just click the comment. What is this? The comment we like. For you to be in a safe side, I follow that page just in case makuba ne giveaway. Maybe you ungafuna join. Because they always do my giveaways. So I always advise people to follow that page so that they can see the update. And 39 months we are pushing, guys. 200 is the aim. 4.2 aim. Kuchukuti sashota 800. Waniwa. Too much done. Thank you so much. Isha comment on my bonus. Let's stop. More with video, but it's a poo bela. Safia 200. You are calling my friend. Mama kuchitolong zamelu supply we no ange kube no mon ngoku trade. Ungzambela supplier. Utholakala phi no supplier oh. I don't know. I think we are time. I do have people abadayisa inwele ngibazi mhlawumbe uyathengwa ku supply mhlawumbe ngangitexta ku inbox masuka la sibabuza ukuthi ngabe uyabathengisa na ku supply. If they are saying no, sizozama enye indlela, because why not? I think I do have one friend, yeah, odayisa ama-number ka supply. I think so. But angifuni ukuthi niplagwe yimi masabantu scam nasenemo makakho bangikrema ngoba makakho waki angifuni nje into efaka imali mina. Angifuni Nkosi yami, ngithanda ukuhlanya kwakho nami ngiyakuthanza. Angithandi nje into efaka abantu nemali nami phakathi. Yakhulumisa le nto. Ngiyabonga wayengidelela wayethi suka kude. We are pushing, guys. For now, let's say 5,000. It's pushing, guys. It's pushing. We be khona bafana la ngabe baya push. Because push mali singahlulwa ama likes. Angeke. Ngiyantshela kube nje khona bafana. I saw your post, but there's no comment that has those likes. Which likes, man? Joe. Muhle kodwa dlanyo. Ngiyalebona. Muhle nobuso bude. Naba i-post ish mina ngazi kusa angazi ngisachaza ngithini ngisacela uSipinda ngena chazi lana mina ngisazi ukuthi ngizochaza ngethene manje. Ningamlake mayethu suka kude. Makucha unjani bengilele mina kakhulu. Uvuka late hamba. Mandozi hamba. Kwi-video yami yokugcina ungene kuyo comment ngireply kuyo lapho. Ungene kulo comment uyi-like Nkosi yami. You don't have enough time. You don't have enough time.
Maka Gucci ukushaya wena. Uhlukumeza igama lengane. Maka Gucci. Wakhala ngo-V12. Hey, asikho isikhathi sokukhala December manje. Umkhala kumele uqede fast ukuthi uqede. Lama screenshot isho sekuvela le ndoda apha ngemuva. Bengizithatha ama screenshot. Ngizochinja ama wallpaper. Ngathi ile ekulapha ku profile picture yami yasipho. Why ngidilila? Why it's so rude? Leya yokuqala yona khona awuthu shayifunde no ayekela aphiniwe if it ngiceda kuyenza manje I think like manje 25 minutes ago or something ngiceda kuyenza manje ngigqoke this t-shirt niyakuyo ngiyanicela but mangaphuma bonke abantu abawu-90 bekhona lapha siminers abawu-20 esebenzile laba bakhona manje mangathi baphuma ifront ingabonakala Cent. Short 50 cent. Nigga, kuna ma 1 please a simple Kana udlela ukuyisihlanu ke. Baja phuma bakithi lapha hambe ngala nibuye njalo. Ngaze ngikwade mina ngizwana abantu abangezwe. Nemani buya ngala nibuye la kimi. Uzongicheckela sesika how many likes please assembly. Uma Thembi uphinde uyangena la. Hawu uzongihlephula umoya futhi. Ningamnaki mayethi suka kude. $152, not that bad, white. Not that bad, but pumila abantu about 50 because mangifika la ku live basic 100 and something. Yeah, 100 and something. 52 says pushing. Let's push in, Margaret. Let's push in. For now, I'm trying to slide 5,000. Quite solo. See, I'm yes. Call him a little fan. Come in. Ish. Let me. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Bengize ngala Nyangizwa. Ningamnaki mayethi
isuka kude wayedlalela ngcono-ke maningizwa phela ade ngivala imic. What you gonna do about it? I do. What you gonna do about it? Ngiyafuna ukubona uThukhwaya. Ngiyafuna. Still 152. Hayi shem. Bathunywe kimi. Bafuna nje ngize ngibathuka bangithanda mase ngibathuka la ku TikTok. Ayisiphelile nale route. Ngifuna ukunibona usho uThukhwaya. Manje the route is finished. The way I love you, new follower. Oh my love. Revive the fire. Chaza ukuthini iza name yakho. Ngichazela. Mina ngisazi isingisi. Sabona macoach ninjani kulapha bafika ngisacela niye kwi-video yami yokugcina nci yamafelelong lengiqeda kuyenza manje ningene kule comment niyi-like ngiyanicela bakithi revival mvusele ngicela revival niphume nonke yo ngathi ngamncane ningamnaki mayezi suka kude. Okay, going there ngiyanicela bathu bomdini mangaphuma nonke mangaphuma lapho ngizonenzela i-surprise 53 so like umuntu oyi-1 azi labantu badlala ngami manje they adlaleni mawubuye usho sewulikile bakithi khani ngeke ngisibe nama-false hope. Done. Thank you. Blamo 55 cha udanile ngampela uphimalo nakho kukhuphukile from 53 to 55. Thank you my love. I really appreciate. Thank you. Cela ngamnangi mayesi suka kude wayedlalela. Done. Buhle. Thank you my love. Ngicela wonke umuntu uma ubuya ngale ubuye usho ukuthi done. Ube yimi njalo kumele ngabe wenzelana lezinto ngabe ngiyazenza manje ngoba kwenzelwa mina ngathi mina banibona mina noma nibona igundwane elithosiwe or nibona ini njengenamsila angithathi serious and it's not funny.
kwenziwani bhaja my love uye kwivideo yami yokugcina Nkosazana Nenhle uzobe ukubona ubuhle beGorgeous eya kwivideo yami yokugcina ungene kule comment le ngireplyile ngiyacela nihambe noyi-like at least mingaba na 4.2 because umuntu osilandelayo almost ku 4.9 kusho ukuthi 100 likes usificile masingaphusha kancane sithi 4.2 ngiyanicela ngithi hayibo phela kumele ngicela ngithi ngibhosheke manje kunini ngicela ozolike kakhulu ngizomupha naye imali uzobona ukuthi wenzani ngalezi zombulo mamcabululo ungazihleke mina ngijwayele ukucela ngiyabonga uThembeka ngiyabonga kakhulu sithando sami yebo ubani ogqoka usize yazi ukuthi ngikhulu phela ufuna umuntu ogqoka size 30 and 32 ngizomnika impahla zami eyindala azikho ndala isesezinto iseseright basimele ngibe neshow ukuthi ugqoka size 32 okhona la kulo live lo because angifuni ukwenza ivideo izongilandela abantu bona inbox hayi lo ndiwe ungabisabingelela sithando sami nawe Sindi i2K lena ngicela ngene kule video le yokugcina lethi prank bangena kule video yokugcina ungene kule comment ngicela ngiphi phone hayi nani angiqeda uma ngazana hayi sathi nisakhuluma kahle phela nenze nje singene kwiprofile yakho la ngizani mina nosomanga ishivele ukusobotwa nje Sindi kuvele ukusobotwa ngibona umzimba 30 and 32 yimini 32 32 uyancangeka noma ubemfishane nje sawubona Chazima wakho Dan thank you Black Diamond kulaba abafika manje ngicela kwivideo yami yokugcina engiyiposte namhlanje ungene like le comment engireply kuyo ngiyanicela guys oyi-1 ngicela ungicheckele usithi how many likes I pray sesifikile ke noma ku 4.2 nake ngiyabonga wemdinisa undinisa noma undinisa ngiyadlala enze kahle idlala ngasangazi sengiphisana ama-iPhone mina yo 55 ngiwathatha nabantu abawu-45 Jews ngicela mina ngoba ningu-87 futhi angimayinaze 50 ke abanye sisebenzile laba bangakenzi ngisacela niphume niyo-like i-comment ngiyanicela niyaqala nokungibona ngithoba kanje cela nomama lapho ndini sicela nomakhelwane ngazi ukuthi ngizothini kini kusawu-54 abayo-rated sibahathi ba-react kwi-post uma uqeda ngaliya ukureacta kwi-post kwi-comment uya uzosho ukuthi done wayenza indaba nokuxola iwayenza ngokuthi nje akundlalise awuthike ngifunda i-comment ngokuthi nje akundlalise acele iPhone ngoba uyabona wena usuyacasuka hayi bakithi asiphatha we ngicela ama 1k ephume kulo live 1k fuck phuma sicela udlala nabadlalayo phum kusasa Thursday uye enkonzweni yomama
least uphume la kulo live kama coach uyibona ukuthi usumatured usukhulile ngomqondo phuma la phuma ngiyezwa kunuka iBhayibheli la kanti kukhona wena ngiyezwa kunuka iBhayibheli zathe kunuka iBhayibheli kunuka inkonzo yabantu abadala. What is 1K? 1K is cat. Lalo makuchi. Lalo makuchi yeka amagama abantu kahle sisi. Nqobuzithi. Hayi angiyeke mina. Ihleli ku 456. Bathi kusasa iThursday hambe enkonzweni yebo mama kusasa iThursday. Ubona ngathi usekhulile ngomqondo. Aphume la hambe ayine-join yesonto. Aphume la. Sibadingi lapho. Because uzophatheka kabi so mina ngivula mfula itopic yotshwala ngithi imnandi savana yabo uzophatha inhliziyo umesaqasula ukuthi siyadlala mase sikhuluma ngotshwala yokanjani ubona ngathi ukhulile ngomqondo siyamnika ithuba aphume bakithi angeke usulate Jom linto giveaway ya next month manje so late iphuma namhlanje iPhone. You are late my love. Look careful last month. I think early last month. Look careful on that. So when I have time namo. Kiurata lina my love. Kiurata tata kiurata kudu kiurata uri wanrata. Kunuka iBhayibheli. Yo ngampela ngiyazwa ukuthi kuyanuka nje la. Kunuka ipitikudu eliphethe iBhayibheli. Wayende. Ngathola ama like sambala. You must write a solid story. Angeke nje vele uthi ngisacela nini ngilike abantu bazokla. Melibhala istory esidabisayo laphana. Uqamba amanga makumele ukuthi uqamba amanga tshela. Uqamba amanga makumele ukuthi uqamba amanga 59. We are almost there guys. Only 41 likes. Wena nolite ningaphilisana. We singaxabana. Icrash yakho yini leyo ngongena manje dala. Icrash yakho yini leyo ngingena manje. Akusi crash ilo abenzi iPhone giveaway. Ungasabuza. Kanti awusebenzini cha ngisebenza angisebenzi ngifuna umsebenzi ngizamela lapha ngena abangena manje ngiyanicela futhi ngiyanikopela for the second time and for the third and for the fifth and for the 10th time ngisacela nihambe nikwe post yami yokugqibela ningene ni like le post le makuthi ngiyabonga Samsung phuma wena la angimazi ukuthi ufuna nje futhi unoxolo aphume la cani ngikhiphele noxolo la ngibhizi ngisemkhankasweni nimkhiphe singeke sengiyekile nje futhi ngisakhuluma afuna impondulo usebenza uthi ngisebenza phi molo sisisa molo ufikile and when late ngikwazi ukuthi uvuka phi wena ngithi mangiba live ukufika ngikwazi ukuthi ubuyapi late kanje waye mama asisayitholi mos ikhona for guys only 40 ukuthi sifike ku 4.2 the aim is 4.2 angithi nyalaza utako and showcase lo ilist bazoyikhipha manje if bengayikhipha ngoko 12:30 uzocomplaina mina ke because bawuphela bathi uyaxhaphaza ke babethenge i5 kuphoka makuthi uthi siyephi sokwenzani Lindo PWP uLindo ngathi uhlala etshani umngani wami wena sikwa namhlanje ufuna nje ukhapha ngokuvakashela ukuthi ngisathi ngifollow back awungifollow futhi hayi ngisusa nje saze ngifollow ke mina ngithi mina ngiyangena nami follow indaba ithi hambani nakho kuLindo wangifollow indaba ithi hambani nikuyipost yami leyo ugcine kuyenza manje same uniform same classes same hairstyle same mouth is not red mouth is dry there ufika like leyo comment leyo kwi-original post yakhona ile you don't like my post ulike i-comment ekule post le there's no need for you to like my post
bese uyabuya-ke wena uzongixoxela ukuthi siyanini eChina. Nangu uzama ukuthi angifollow. Uzongifollowa manje ngifollowa back because sibusisiwe isandla esiphayile. Ubuye welinto uzongitshela ukuthi siyanini eChina. Oh, ngiyakubona vele vlog lifestyle, fashion and skincare. Uyabona nje ungifundisa skincare. My skin is not skinning sometimes. Relax, siyafika manje 4.2 somnyama. No so riyafika. Hawu kusala like umuntu oyedwa kulo 10 minutes sengikhulume kangaka. Hayi wena ngiyaphuma kimi. Lento ngihlukumezile emphakathi. Ubani wathi bancane abantu bangicuza lo TikTok but uba wazi uThanaka Dube. Morning Mr. Dube. Yes sir, how are you? I'm good sir. Can you please take a seat? Oh, please do. Numbers. Khohlwane ke kuyo contact they talk about that guy. Betty, Mr. Dube, can you please? Okay, mina kade ngikufollow payback please. Why ngidelelwa ethi suka kuthi ngiphile ke. Mati, morning Mr. Dube. Morning sir. How are you? I'm good sir. Can you please tell us about it? My name is Tanaka Dube. If I was Mr. Dube, calm down. I'm calm sir. Upeti back. I'm calm sir. Tell us about it. My name is Tanaka Dube. I'm 2 years old. My son is Mr. Dube. Calm down. Breathe in. Breathe out. Angiqeda ke lo. Yabo kunywa umuntu ongiqedayo. Hayi. Mase to breathe in. Out. Ay khohlwane. Sohambela lapha nasingakahle nenyama. Bedliwe inyama kuphi? Ubuyile kanti seriously ubuyile uTamara sazoba lapha kuTikTok sazoba mnandi lapha but I don't think makuthi ukwazi ukufunda emaphutheni uzobona ukuthi lento ayenza iyacisha mbulalela kusasa uma umuntu okhulula engqondweni uzozama ukuba ukulungisa indlela zakhe but makuthi akafuni it's up to you. I saw on my ngayidla kutsala inyama my ngayidla and mangakutshela ngiyasingena ingqolo. It was my first time eating inyama my for my 5 years in Johannesburg. I've never ngikaze ngise ngidla ngoba bengidla. Was it Sunday? Yeah, Sunday. My God, it was unprepared. 465 yayi siyancela kose kulunge qonqo sayishaye ingoma kose kulunge kose kusithoke kulunge ngoba kose kusi
mina ngithi ngingakubuka every day ngendlela engikuthanda ngayo. Give away wena kanjani. Ngena kwi-latest video yami uzoyibona ukuthi give away wina kanjani. Kudala ngichaza ngeke sengize ngiphuma umakeke ungichama ikho John ngenkathi we are gonna thank you Nosip. Thank you so much. Ngibuza ukuthi ubani ugqoka size, who's wearing size 30 here kumzimba. Who wears size 30? Fikile ngisendele isithombe sakho ukuphi nendawo. My daughter asifunela ingane olana kahle khomo ingane yimina naseleninganga ngivele ngaba isidudla kodwa kuphi nekahle home ukuphi nekahle home ufuna ukumupha noLindeni Lindo. I don't know what how am I going to do this because if ngivele ngichoose nje ngithi Thando it would be unfair for ufikile yabo. Mina ngicabanga ukuthi because I wanna take my clothes and angeke ngiziposte kwa social media ukuthi ngipho Thando nake impahla ngijwayele ukuzisa kwelinye isonto manje la sonto lihambile so I don't know. Angithanda ukuphisana ngempahla kubantu engibazi imina mfethu makho uyaphila ngiyaphila wenhlanhla mfethu nithi senze njani sikhipha kanjani impahla ngifuna ukuzwa ngani angoza ngifuna ukugcina umsebenzi makho uyakhetha phela ngakukhohlakela bese niyavumelana lapha ku comment section yanazi mase nivumelana nilandela kanje ase kulanda wedwa ngiyaxolisa. Uba umelodi mina awungazi sinike mina manini imini uba umelodi why umelodi iphumelodi sisunamanga umngane wakho umelodi inkosi umkhetha mina khona engifuna kumdonethela ubani ofuna umdonethela just name phakathi kwi-container bhala amagama ethu bese uyaqhubeka but ngisenzeni for this thing. Ningabhali nje ungamazisini hi Marcus mele ngibone iqala ukuthi melody kon melody ba umunye angimazi nami ngizomupha ezami. Manje mawuthi imina ngizothini mina yayeka ke mina ufikile athi nami ngizoba lo nami no imina mina ngiyayeka
Anifuni nokungilakela laphaya, anifuni nokusho amagama. Niyonconyo. Mana ningashishisi, mana ningabusa-type, if you are type, ibani ngibe ngibhala lamagama. Ukayise. Hayi kanti kwenzakala ngalamaphela. Awabhali. Kanti ngithini bakithi mangithi manini kancane. Laba abaphezulu sengiyobathola kanjani manichubeka nibhala bakithi? Shuthi cha ayingaye yo. Ngilunga maboss we. Ay, ngazi uhleke shame. Hayi. Ungazi uhleke. Uyabona nje abeka abantu bangeswa nje ngani. Sengifolokile wekhona. Abagabezwa ndiyazi bakwethu iyo le engiyangenzanga ngenze teaching because ngisho kahle ngithi uma uthathayipha imo uzobuya usende basend khona ongakatype mara ngisho njalo uyatype khoni uyatype hayibo khoni fika sini ngithe ima kakhulu sawubona makhulu kakhulu abezwa laba bantu ayi angasho mina ukuthi wenze njani ukuthi ngonini thanks kubonga mina uyekhona ifika sini akusebenzi network manje SMS nana Buthelezi 2333 nangumkhaya uthi cana imvotela kuleya competition kaMama Mthembu umkhaya unana waseDongothula uthi nimvotela nithi nana at 33352 if you can't ungamthengela airtime umfakele kwi-sim card sakhe nam airtime ka-R100 will be highly appreciated. Sharp okay athi ningizwile wait just senwehlisile umoya sengingawabhala amagama nisho uma senwehlisile ke makuthi usasephezulu sayeka khoni siwehlile umoya ngithi sisi usasephezulu yazangwazi nokukhuluma kodwa ngiyathanda funa ungifundisa ukukhuluma unana Buthelezi manini sicedele indaba kanana qala so wena nomsendeli lo ku WhatsApp sifala ngemuva sikhuluma wakhe qeda 5 minutes sobe sicedile ubuyile uThamara yo ngizwile nani ngitshela nonke ngithe ngizwile nje
Abukelanga mina futhi zamara ngiyeke. Ngisanamaddusha mina. Unani usasekhona ni? Akasekho. Ibuyile intsha. Guys is back. Naye le bheng. Hayi Makusha, hayi Mashezi. Angive ngikuthanda wengane yami. Ngiyakuthanda nami we mama wami. Besize angithi ngibone ukuthi bengithi ngiyamenzela unani. Uyongasekho. I tried. Ngifuni ukuthi mina mase ngiphumelele. Ngiyaqala nqa ukungena kule faka unenhliziyo enhle ntanga. We ngoba nginenhliziyo encane nje mina. Uncenga uthando uzosha amanga. Angikwazi mina ukuthi ngipilwe nje yami. Wakokoda umbali. Wangena uTamara. Awakokoda uThamzuzu. Wangena uThamzuzu. Ubuye ngenye account or account yakhe dala wayidelete or yayibheniwe or ukuthi ngicela mina ukela bangazi Moxie. Ay. Ngeke kehla. Waziphansi. Hawu. Ngisemsebenzini ngeke ngimemeze. Nokuba nesifaci achievement. Adlala. Mkhaya wami sehlaneni ama-comment ngiyangifowabona. Makuthi uyaphila mkhaya ngiyaphila we mkhaya. Ngiyakuthanda nami. Ngikuthanda isichefe. Ngicela isizulu is right. Ngathi isichefe sami. Isichitho. But thank you my love. Thani story time ngoba nisho mina ngiyayishola ngithi story time. Makuthi I need your plug. I don't have guys. Hlangana nongoma ucela we sengoba sebuyile angehlise boss. Kade simpizwe unana simpizwe sasisacisha ukuvota uBush. Uba kombele ubethe ufuna ukuthengela unana indaba i-airtime. Animtech. Story time samasima. Sibhizi nonana manje la sibhizi namatshitshi. Ngiyadla ngizona nje story time. Wenana uphendule la usho uma ungafuni futhi. Ngithuke nje kusefast ufike edongo uthula usukhala.
awusendi wenani usasekhona dark beauty. Beautiful skies, I just to be happy. You and I, we like the time. Wena nangisenda lisithombe sakho selisale competition ngama Uber. Yes. Where ikhohlakala lapha abantu angafisi. Okay. Beautiful car. Unani ake kumuntu onyamala njengonani uphumela emabhozeni. Maybe uyalana imtshela ukuthi ngicela ngiblock. Maybe uyadlelana imtshela ukuthi ngithe aphuma emabhozeni. Ungisendele isithombe usendeleni. Ohamba usendisa ukuthi ngicheck inbox ngingaphumi njalo nina la. Ngazi ukuthi ngingabekani la. And 71. Yeah, we are pushing on the other side. Lo umkhaya. Nango. Manje igama lakho. Lisithi unana. Nanti igama. Unana Buthelezi. Umnyamana livetaza zabuthelezi unqengelele. Sekwenze njani? Awuyimi mina ngaloyo ayikho into enje. So the pictures ohlala la for 5 minutes because khona kumele sikupush manje. Unana uthi cela nemvotelo. Unana wakho nongomgodwa ngothuli. Uma ungamvoteli uzothi uyikelani. Kumele ngiphi isizathu. How to vote? You can send SMS to 33352 33352 ubhale igama lakhe uthi Nana Buthelezi. If uyatwafa, you can send imali la 7 votes it's 10 rand. 20 votes it's 30 rand. Showcase lo 10 rand ohleli nawe ekhadini mos ngeke uzowenza imillion. Votela itshitshi bakithi. Ukuthi wena usile itshitshi doesn't mean ukuthi yadlala ngani wamvotani phela. Nenze the right. Sizophuma manje sisithombe. Nama banking details khona la. Kuphi imoto kuhleke kona lokho imoto kuzowina uyazi. Kube ngayiphatha kahle nje. But yakusendana. Ngifakele lo baba ngosema obengithuka. Trust ngibona isithombe sakhe. Ngikhumbula nemtshela ukuthi ngithe. Lo baba nemtshela ngikhumbula uyise njalo wena hlaba. Khona ngenaphi ukuthi angisilitshithe. Kusho abantu awusilitshithe. Ulitshithe wena. Inkinga wena uthanda ukubukwa yabo. Lokhu kulebelo hamba mina. Isithombe sangithusa yo.
ikhiphe kaphi i-background mathwane nangiqokeleni mina. I can't. Ngabrown ngathi ngiphume emlilweni ngathi ngithe pha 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 pha. Horibuko hayi cha ngibashile. Akhona ngenayo. Beautiful skies. Ngichoose ukujabula mina nawe sifana nesibhakabhaka. Beautiful. You and I, we like diamonds in sifana nama diamond asisibhakabhakeni. Mina nawe we like sifana nama ikutyo. Okay, started in the basic. Ngiyakhohlwa nahamba ku-video yami yokugcina uyo-like i-comment ngingakhohlwa uku-like i-comment le ngithe like don't mina angikanke mawuqike kakhulu awuculi kakhulu he hlola kaJames le wait I need to check something.
Iqiniso lami mamkhulisa. Singahanani sibhekane esengimceleleni. Angiphathi kahle. Ngiyakuthanda noma Mrs. M.O. Ngikuthanda kakhulu. Kubuhlungu nje ukuhlala. Ufuna ukungifundisa ukukhuluma wena. Wena ntombi. Okay. Uzebalisa seshaya. Uthatha. Uthatha. Oh. Ngithele kuseni ubisi ngoba selibolile ngoba singamasi nje. Uthele kuseni? Hlanu. Hayi, ngifuna isamo. Lambile. Ngiphethe kanje. Yini ufuna ungipha ukudla? Amanudlizi. Ngiyakwazi ke ngamanudlizi. Ngochithile kuseni bengiwenzile angiqala amalanga. Ngala bakudustbin angeke. Ngiphatha ama-complex kusasa. Ngingangidetha funa isikhaftini and nobuya nginesikhaftini sami. Into yazi nje ukulala bafanele. Ngiyafana nesikhaftini sami. Sipho. Blue pink sithapha wena. Sipho. Wathi ubhalise sakhe nje. Hayi esami, saprint futhi. Wathi sakhe ngathi ngiphinde ngizinazo namsebenzi. Saprint. Wathi sakhe. Yo. Yasangwazi nokukhuluma kodwa ngiyathanda. Funa ukungifundisa ukukhuluma. Akunamithi namhlanje. Yabona. Ngathi Friday ne? Ngathi Friday. I'm going. Yabona nje. Ungakhohlile ukukusasa idress. Uyaya endlini. Nayi babek. Ubuyele ngesi. Ubuyele. At least and bring it Chelsea. Ngimtimba ubuhlungu nje. Manje akubula ngikudla emafrijini. Ulahlele ubebe ngoba athi mosha 2 weeks onke ngamazisi. Uyazela phi mosha? Ayikhethe ngistressed na ish. Nge app. Yo, hayi ngibonisa mase kumele abesend email bengithi ngipicking sefonini yami. Still nasefonini. Ukulefla. Uhamba ungena lapho uphi ifoni yakho? Ne office ngenze. Ungena like and laba sebedlala ngabo manje. Yabo makuthiwa iPhone giveaway namhlanje. Mele ngabe sokuhamba finyilana futhi. Isigona lesibone kamhlanje. Sasinto. Sirazi. Awungiphethishi. Ngibhalisa uthathe i-tissue yami. Yo. Ngithinta ngisana. Bathi iPhone giveaway namhlanje uthola ama-likes kakhulu ne. Wase makuthiwa iPhone giveaway ngeyi-5. Mele uma befika emsebenzini kube kanti ukuthi uba namanje bakayibisi list. Lo number 2 Zack number 1 and lo number 1 lokhu uyangitshela ukuthi bheka bayangifica. It's an XR. A pre-owned number 2 number 1 from the box number 3. 300 cash I think. Yeah. 300 rand.
And bakhipha kumele ngasekukhiphile kulethu manje Sekunzima. angilindile lo othe ngipromothele une-stress manje ukuthi bayangifica kumele ngabe sebembhalile nje umuntu owinile bamusho ukuthi ubani winile. Ngeke kuwina kwesiphoko kuhle kwethando kade sibajwayele. Hayi umuntu angimazi nokumazi nami ngingamazi ngiyanhlapha kumngani wami shokho soyibukela ukuthi seyangiphika but umuntu ongaziyo wobhala nje isitori ukuthi I need this iPhone because of 1 2 3 4 5 1 bese beyakulike belike comment yakho nama-comment amaningi uyayithola onama-likes amaningi kwi-comment uyayithola manje bathi bafike bathi ngiyi-29 this month i-30 ya bapostpone bathi ngiyi-5 i-5 seyifikile sesilindile sayifuna le iPhone 15 manje. singahambe nganya angeke ngisenze enye ividiyo asingiyangidlada mncane abantu awukho omunye uplan wesituru lapho engasithola khona mhlawumbe Nazi. hayi ngiyamshayisa izinqazi ibuhlungu angehlise boss abanye ngicine kusuke hayi manje Manje sengisathi ituzi nakujesi. and zesijaha imali and sathi ikhona ituru eli-right lapha naye akasasho ukuthi cha phela manje phakathi ubreak nesisoke uzohlani yoko hayi ngehlise uma sengiphumele nawo ubisi angizange nginobisi-ke manje bacele Khan beyisendi code Khan 059 is it yeah after isikhathi singakanani Kodwa. ukuthi ngene ngifuna ukuyiqala lelo app Yeah, process of 10 years. yo shile isitolo should say some how thank you.
ngifakele into engenza la. Okay. Ifilter ukhona nomuntu nje. Ifilter. Okay. Mangantshela into enginenzela yona la, ngiyongibonga ethule ngenzela nina, I'm doing this for you. Ne? Molo silume ngisithandayo. Molo sana lwami. Who's this? I know all my slimas. Ngicala Jums, aze kufollow back. Why awukho nestrosh singombuka ngogoqoza wehlala ngogoqo. Ngikufollowile wefikile. Hope senhlosana khona ndlondlo ngingakubonela amafiki. Ukushaya wena. But mina bayangibona ba just enza amehlo angivala amehlo. This is the real Magush. Le filter yenza amehlo nezinwele zambasha ngazise ukuthi kanjani. But mangithe bese Magush. Kungena uNduni beyiphulula. uNduni beyipetulula umngani wami. uMasidala sikudla naye. uNduni beyipheqeza.
Ew, inverted a mistake. Excuse me. Scone my angel. Hi, my love. Way back. Alright. Siyanzima nansi into. Imvula mlomo ayikho namhlanje.